Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Ntutukwa wakhumalo bathila sibona amagumede. Mawukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, amaphoyisa KwaZulu Natal aqinisekise ukuthi kuyaphenywa ngephoyisa elibonakala kwividiyo ezungeze ey'nkundleni zokuxhumana lihlasela ingane esinye isikole ngesikhathi kubhekisha abafundi basejozini-ke. Leli phoyisa kubonakala ividiyo lalibambe khona ingane lishaya kabuhlungu-ke laphana ngenxa yokuthi izingane bekade zibhekisha laphana endaweni yasejozini. Kwividiyo etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana ekuyona ebonakale leli phoyisa lenza lo monakalo. Nayo ividiyo yakhona ngane zakwethu, ake niyibukele bese uyangitshela ukuthi kuthini okwakukuphawula ngalolu daba.